Sanibonani bakwethu. King Numa lo boss oyibili konke umuntu ogqoka kahle ezweni, so boss oyibili konke. Umuntu ophila soft life bakwethu. Ngiyaniphuza imifula nje. Thina siphuza amaphulu bakwethu. Nami imfula ngiyiphuzayo enhlanayo. Ngiphuza enhlanayo uma ngithanda ngiphuza izasinayo. Kuya ngokuthi ngifuna ukuphuza. Naye-ke mina ngiphuza iphuli nami ngiphuza imifula. Ama-level awalingani bakwethu. Kusezimbali la. Uphuza umfula enhlanayo wezimbali. Mawuthi inhlala phana nalo ulwandle lapha. Kusho ukuthi ungaphesheya bawuthanda because ukuthi uyephesheya kwazi uyilwandle. Njengobani bakwethu? Ubani owayazi ukuthi ngizomphilisa of life enje? Ubani owayazi ukuthi ngiyoze ngingene ey'ndaweni ezinhle kanjani? Ngeke noma ubani ngibona thina-ke osoyimali. Sibona sikhuluphele sinje. Yingobani sigqoka kahle ezweni. Ithi hayi bo ma izimbali ezweni. Izimbali ezweni. Sesithi uzala izimbali ezweni. Bakwethu ngiyanithanda kakhulu. Hhayi ukuthi ngiyachoma bakwethu, angichomi bakwethu. Ngimvezela ukuthi umuntu uphila kahle kanjani ezweni. Hayi ukuthi ngiyachoma ezweni wema papa yini nje.